usuke wazala ingane yomfana usuke usuqedile emhlabeni ngoba usuke usuveze lesithombe esiwena yingakho ukuthi umuntu wesilisa mayezala amantombazane kuphela lo muntu umuzi wakhe suke uphelile kodwa uma uzala ingane yomfana uma ufa wena kusala yona uma yona izothi mayifika ifikizwe kuthi ubaba wabula ubani ibisi yakhula ikhuliswa umama ayikhulisa umama ngithi uyisaka sekho ayikhulisa umama ingane ithi no 20 years ibise uyise washona ina 1 month umama useyikhulise iminyaka emingaka u19 mayiqala yona iba no 20 ivele icabanga umuntu wabulala uyise ithini ngomama oyikhulisela ukuthi ingane yami sikhulile yona ivele icabanga umuntu wabulala uyise ithatha isibhamu hambe yobulala umuntu wabulala uyise kuzokwenza kanjani ihambe ejele bekhulisana lo mama